Sekunjalo. Kunjalo bantu base-South Africa, ngibingele iningizimu yonke, ngibingele amakhosini. Umfana wasebukhosini lo odume kakhulu ngelikamkhulu Mozambique, osebenza ngabantu, othwalisayo, owenzela abantu iy'manga. Namhlanje simhla ka-13 Disemba, ningizwe kahle, 13 Disemba 2025. Ngizophakamisela abantu abathi thina mkhulu sifuna lento, babonise lento egcwelela phansi. Ilento abantu okumele ngibenzele yona, bayokwazi ukuthenga, bathengele iy'ngane iy'mpahla, bakwazi bathengele iy'ngane izinto zesikole, bakwazi ukuthenga amagroza. Umuntu othi mina mkhulu ngiyagoduka kodwa nginamoto, iy'nto zami ziyabheda, ngiyakuthembisa mntakababa, ngeke ugoduka wena ungenamoto, ngeke ugoduka wena ungenalo imiliyoni ebhenki lakho. Ngicela ukuthi ungishayela kule namba uma ufuna ukubona ukuthi wena uzoya ekhaya ushayela, uzoya ekhaya ngemoto, uzoya ekhaya ngeveni egcwele umthwalo emuva. Either uye eLimpopo, uye Eastern Cape, uye eMozambique, uye eZimbabwe, uye eBotswana, uye eMalawi. Fonela i-063 802 4862. Ngike ngikwenzela lento esheshayo ozokwazi ukuthi uhamba nayo. Ngihlala ngizwa ngabantu, ngihlala ngiphi ngitheme nayo into esheshayo. Kukhuluma mina manje umkhulu othwalisayo. Into esheshayo nayi. Umuntu ngiyamphakamisela ahambe nayo into yakho. Uma ufuna u1, ufuna u2, ufuna u3, ngiyakuphakamisela. Ukuthi ibuyaphi akusiza indaba zakho lezo, ungangifundi umqondo. Kwazi zonke ikoloshe ngabalanda nami engazi ukuthi nabo lezi manga engaka nje abayigilayo basithatha. Ngikhonya imbovu, mkhanje bovu. Bagili beyimanga la babuya phansi engorongoza lapha engibuya khona eNyasora. Thokozani ngani zami ndawuwe.